Ngicela ukubulisa inceku zonke la kwi-Cabinet yeZulu. This is our very first meeting. Sithenjiwe ke madoda, sithenjwa amaZulu to discuss serious matters, both of the things happening on earth, nakhona ke lapha ezulwini, of course. Just a quick introduction, ngiyacabanga ukuthi sonke siyazana, but I'll start with myself. Ngu-Abraham, mina igama abanye bazongazi njengoyise ka-Isaka, ongiyise kaJakobe, njalo njalo. And then on my left we have indoda enkulu la uMose. Awusanibona. Inceka kaNkulunkulu le eyayibheke eKenani kodwa ke yangafika. Hey boss, ngiyaxolisa basala nokuhleka. Bese ke eceleni kwakhe siba no Davide, the psalmist of God, indoda ehlabelelayo owenhliziyo. Nezigameko zayo ke nayo ayasibingelele. awusuka madoda. Bese kuthi eceleni kwakhe ke lapha yena sibe noSamson. On my right sihlezi ke nendoda enkulu la, uNoah, indoda yomkhumbi. Sazokhuluma. Siyabonga uhlonishwa wena. Hayi, siyabingelela ndoda enkulu. Hayi, siyayithoba nathi. Yes. Bese kuthi eceleni kwakhe sibe noPetro. Mhlonishwa. Indoda yamandla, indoda yokukholwa okumangalisayo. How everything by faith, mhlonishwa. Ento sayincela kuwe. Sanibonani. Yes. Kuyangijabulisa ke nami njengoyise wakukholwa, bathi ke father of faith. Baningi abanye basazosijoyina nabanye, bese siba noJohn uMpapatisi. Siyabingelela Johan, indoda yabane ethuba, thina abanye singaze sibe nalo. Yawozo Abraham. Siyabingelela ingqwele zeZulu. Awu madoda, eyingenele emanzini ngakase ingene. Siyabingelela madoda. Ake nje ngiqale ngisho ukuthi ngibonga ukuthi nifike ningihloniphe nami njengosihlalo wale Mana-ke Abraham. Ngiyakuzwa nje usufuna ukuqala i-meeting manje lana ke ubani owenze wena usihlalo? Ubani wena ukuthi usungavele wena Abraham, wena nalento yokuthi kuthiwa wena ubaba welokhuzana njalo mina ngiyiswa kahle. Wena ubani lo sekunikeza isikhundla wena wedwa ngoba unjani wena? Cha, kuyazwakala we David. Kuyazwakala mfowethu uvo lwakho, kodwa ke uyazi lento mayevela kuwena iyamangaza. Njengomuntu owakhethwa eyisukela nje ehlathini, engenzela ukuthi engena qualification, bekhona abafowenu nabeneziqu, uyabona, benama qualities athize ayibavumela ukuba bangene esikhundleni sokuba inkosi baphathe. Kodwa walandwa wena nje ehlathini ungumfanyana, ngokudumisa nje inkosi, uhlale nezimvu, wathathwa kanjalo wangena esihlalweni. Uyangixaka kakhulu. Cha mina uzwa kodwa uDavid ngoba wena Abraham uba noko. Hayi Mose, hayi wena nje, hayi awume kancane. Ngicela ungabophawula kakhulu ngoba uyazazi uthatha kade. Cha, bengisasho ukuthi uDavid uyangixaka. Cha, usonke siyalazi udaba lwakhe. Abe ngeze ngiphethe wakhala uSolomon. Yabona abantu abakhethwa. Yabona uyakhuluma ke lapha. Solomon. Hayi lowo omunye uSolomon.
hayi sizoshawa-ke la. Hayi David, asikho ekhwayeni phela lana. Wena usucula ngayo yonke into. Hayi, awukahle. Akuyena futhi lo Solomon, ucula ngoSolomon oronke.